Esiyithola ishisa lapha nakubaba uXolani Sibumcineka ku-Facebook wakhe uthi ziyawushaya ngale kwentaba. Nawaka amagosi esizwe azobe emele izifundo eMabhida liyoduma imini Nkosi impela. Ngimfunge uJoja ngalo umlilo labuya selibheke phezulu njengothi lewashi igoso lakangoni. So lena-ke ingoma kazwelonke 4th annual izobe ngeyi-21 zikaJuni yobe kuyi-Saturday e-People's Park. I-address yakhona-ke le. Nawa-ke ama-group azobe performa khona. Ezika-Tech, Impi Yasencome, Uvanzi, ezikaSikhece, Ingoba Makhosi, Nyoka Iphinda, Ushikishi, Gijimi, Amalanda Amhlophe, Ikusasa Elihle, Uphaphazi, Ubumbano Sempangeni, Phakama Mbokodo, Inkonjane Emnyama, Abafana Bembalenhle, Abafana Benhlangwini, Amahlathi, Ingavuza, Umsuluzi, Isixaxa Sabathembu, Amagugezwe, ezikaMafika, Ingoma YakaShange, ama-4x4, ezikaHlelile, ezikaGuga Sithebe, ezikaPhushemlenzini, Iziqande Ematsheni, Amahehe, Hlophekhulu, Tabankulu, Mhlabuhlangene, Amancoko Sibali, Isikhala, South Africa, Izimbongolo, Uthulwane, Amadlela Ndawonye, Amaqophamlando, Udindo Omkhulu, Bheka Imbazo, ezikaPhumendlini, Amashinga kaShameni, Ofelebe, Izintombi Zojikelele, Izintombi zamaNtsinyane, ezikaDokotela, Amageja, Amantshehlathi, Izethekeli, Abafana bakwaSiphethe, Amawele, Ubuhle Bengoma, Amavulandlela. Ama-guest groups azobe khona ilawa-ke, ezikaSoqoza, ezikaGovozile, Isangena, ezikaMthakashana, Oqhawekazi, Team Blue, Ocuphazi, Omelisizwe, Omajubenhlahla, ezaseMdletsheni, Indlavini, ezikaSiyeza, ezikaSuthakasa, ezikaSuthasaka kalithini leli gama, Izihogo Zelanga, Izigi Zezulu, Shoshaphansi, Amabholwana. Right, ya ime kanjalo-ke indaba-ke ye-4th annual ingoma kazwelonke ezobe ngeyi-21 zikaJuni lapha-ke Saturday, People's Park. Abantu abaphele khona kube kumnandi kakhulu, kube kuhle kudelile, kuyoze kushone ilanga impela ibulalana nje ngoshameni ohlukahlukene usuke e-South Coast, Thukela, kuphi nakuphi kuyobe kumnandi kukuhle. Yizo-ke izinto lezi zisibuyisela emasisweni, ey'buyisa ubuntu kithi ukuthi siphumaphi nje singabantu besintu, singamaNguni nje, sikhuliswe kanjani, sikhule ngani. Ingoma-ke yiyo-ke ekwazi ukuthi ihlanganise abantu-ke ukuthi kube mnandi ngaleyo ndlela leyo. Bey'phatha kahle abantu kulo mcimbi. Imicimbi-ke siyathemba ukuthi-ke abantu bazoyihlonipha. Ngathiwa sesithole iy'gameko laphana ezisiphoxayo ukuthi hawu into yethu ehle kangaka singabantu abamnyama abampisholo, into esiyizamayo ukuthi iy'ngane ezisakhula zifunde zibone ukuthi nayo indlela yokuphila, impilo siko iyo le okumele sihambe ngayo. Siyeke ukuganga, siyeke iy'dakamizwa, yonke into engasile. Ingoma nje iyayikhanda i-discipline kumuntu, especially umfana osakhula, ukuba ne-discipline enkulu kakhulu. Sibonge laphana uMcineka Sibu uXolani, nisale kahle.